Sicela uthathe ithuba sibingelele emakhaya kuphi nakuphi lapha enikhona nibingelela umduduzi wamkhwanaze ovela kwenhlangano ithuleleni okuyi-organization esiza nje umphakathi enkingeni zayo ngokwehlukana kwabo. Namhlanje ke sivakashela ubaba uzosichaza ukuthi ubaba bani usuka kephi nokuthi yini mhlambe ke asivakashele ngayo la kathuleleni nafu sesimlekele kuyona. Sawubona baba. Sanibona nani baba. Siyaphila njani? Hayi ngiright njani? Siyaphila baba. Ubaba bani? Ubaba Aaron soke simbone ehlatshwayo. Soke simbone? Ehlatshwayo. Kephi? eBhekville nezwe kodwa bengihlala la eThekwini isikhathi esiningi. Ewu. eBhekville ndizabakhalele igama lizwe nje soke sikubone. Soke bangibone. Wasekwenza ngiqala igama nje babesha kwakonakele inxakanxaka ke esingake silande kakhulu lapho la siku kwimedia iloko singakuhlalela phansi kodwa ke engingako kakhulu yiloko ukuthi mina ngasebenza efemini iKangaroo Panel Beaters 25 years ngasuka nomlungu lapho kuKangaroo wathi asivula inkampani wangithatha wangifaka enkampanini esayiqala igama sayibiza ngokuthi Caracrete le nkampani Caracrete yayi no Mr Basing no Mr Aaron soke simbone ehlatshwayo no Michelle Mills sasibathathu kwahamba uBasing waphuma kule nkampani wathi seyaphesheya wahamba ke wayaphesheya wangishiya nalabelungu sokungena indoda yalonkosikazi uMichelle sesisebenza naye okuthe 2007 baqala ukungihlupha. Inkampani ekhona niyasebenza? Siyasebenza. Nilungisa imoto? Cha, sesiphumile sesenza iCaracrete pavers. Sasesenza into lezi okufakwa ipaving. Leyo nkampani leyo ifounder yayo yokwenza lawo ma blocks layo kwaba yimina. Ngase ngithola namamulti na yonke into sayiqala le nkampani nalomlungu engangisuka naye eCaracrete. Wathi ke maye ngitshela lo mlungu wathi konke okwami kukule nkampani le. Ngaba izimali ngaba yini kule nkampani saqhubeka ke sisebenze 14 years. Bangishintshela labelungu bangenele enkantolo bangenela kubameli kwaya ngayabala iCCMA washo ukuthi iCCMA ke yona ke iyangichitha ithi nje angikwazi ukuthola lutho futhi mina ngupartner nje la kule nkampani akukho mali zami khona ngabathi hayibo imali yami iningi la kufuneka ngangiyayithola iyasithi hayi abangikhokhela imali yelokujana yonyaka kuphela kanjalo ngangena kummeli sephithi ke ummeli wami washona engangiqondene naye kwakuyena yena mmeli mayeseshonile lo mmeli kwaba neground ke enkuluku ukuthi manje ukuthola omunye ummeli ozongisiza kulento akuselula ngabathi ngiya ngapha nangapha ingaze ngagcina ngiyekile ngagcina ngokuhamba ngabuyela ekhaya ngahlala phansi okumnandi ke ngihlangana nethuleleni ke sengithola omunye emanzi mntuthu ngokuhamba ngifuna uthi ke lo yazi lento yakho wena ngakusiza mina ngikuxhumanise nethuleleni senginikeza amafoni ke yileyo ke ngaqala ke ngakufonela ke ngacela ukuthi hayi ake ningisize inkampani nayi yahamba nemali yami eningi up to today anginayo imali anginikezwe imali yami angiyitholi imali yami okusho ukuthi mina la eSouth Africa ngaba isisulu sokuba kudliwe kimi imali mina ngingayitholi futhi ngabi nalungelo lokuthi ngizoshona phi ngoba abameli akekho ummeli wakwazi ukungisiza kulento manje ke ngicela ke ithuleleni ukuthi eke ingenelele ukuthi heyiphi isolution le nkampani ukuthi njengoba kwaba u2008 esagcina nani nganabo ngalabelungu labo ukuthi isekhona la eSouth Africa mayisekhona labelungu labo abanginike phela imali yami. Okay. Baba awukazi uphinde ubafonele? Bengibafonela esikhathini esiphambili bathe besuka babengiblock noma bavala amafoni ngendlela abayenza ngayo ngazi.
Okay, njengoba inkampani ihweba nje entweni zaka SARS kube khona ama return ethiwa kuyabuyiselwa ama shareholders labo abasuke babanini benkampani ngicabanga ukuthi kunento zabo ama ID adingakalayo wena bebengasakudingi sonke lesikhathi bazange nje babesadinga lutho olwami nje qala sisasebenza ndawonye bekufuneka zonke lezi zinto lezi siyosayina nemali siyokhipha imali kodwa kwathi mangabe sikudlulela licala leli lase CCMA akuphindanga nje kwafuna okunye okusho ukuthi kwaba nokwenzelela okwenzeka lapho okungenzeka ukuthi usukhishiwe enkampanini ngikhishiwe enkampanini ngendlela thize ngazi mina ngisho kanjani enkampanini yami nemali yami ngayitholile but ke ngoba siyahlawumbisela sizokuthola mase singena deep siyobheka ukuthini obani ama owners aleyo nkampani leyo ngabe ngingajabula kakhulu manje ngenza njalo ngiyithole futhi ke ngabe into enhle kakhulu kabe futhi nezingane zami ngathola okusha ngoba manje ngisenkingeni kodwa ke nje ngakusho nje ngikubeke kungakenzeki ukuthi kuzofuneka isandla usigudlisa imvilapho sizawuthini sizogudla imvilapho because thina sokuchecka kwethu sokuchekela imali ukuthi ibheke inkampani kanjani but ke ukubathatha on ukulelo kungamalungelo akho iyona inkantolo eyokhipha ezokwazi ukuthi ibe umdlahlandlela ikunqumela ukuthi ithini isinqumo esikhipha ngoba noma sikuthola ku-investigation esoyenza thina angeke kubaphuca ngenkani kampani kuzodinga lokufaka inkantolo phakathi uma sekuye enkantolo kudingeka abameli njengoba ngithi isandla sakho nje kufuneka singene kuyisithinta imvilapho ingoba abameli vele abanye bayimali vele iningi labo makiwe enkantolo yibona bayokulekelela ukwazi ukuthi babeke iside lakho losses lakho lonke neqiniso linjalo okwazi yokuphela ushiyo kungakwazi phambi kwenkosi yenkantolo ukuthi inkampani inini ningabanini benkampani nalo phesheya mesa khona esaphila emhlabeni uyolandwa kwayena usaphila uyolandwa kwayena bekade nje indodakazi yakhila eRed Hill yikho noba ngithi nje inkantolo iyona baba yokugcineni yokwazi ukuthi la ngoba ngisho yonke leminyaka oyibalayo ufuna kube yonke leyo mali yakho leminyaka yonke kuze kuzofika namhlanje kuzofika namhlanje mawuthi somnya inkampani eyakho phela imali ebenziwe le nkampani inzuzo yayo nawe iseyakho nawe nesabelo kuyona kona ke naku kubhaliwe member of the color critics Mr Mill na kubhaliwe loba ngisho nje ukuthi impela kunjalo yabo nokuthi mawukuthi uyakhishwa kuyona inkampani kufuneka kuthola ukuthi ukhishwe kanjani ubani wasayena ukuthi uyaphuma uma kuthi ukuthi awusekho usukhishiwe ake ngithi ke ngelisike elijikayo mhlonisho oba phela nesikhathi siyahamba mangabe ubheka lezi indleko ezingaka zokhosta malini ngoba angisenayo phela imali mina sengaba umuntu uthi kusukela ngalelo langa ngiphindanga ngaba nemali angeke ngisengeyimithini njengamanje ngiqhamba manga ngithi yabo ngihubhuze uhubhu likaBhejane lokho kusesekuphakathi kwakho nommeli lo osuke ezothatha udaba lakho esenkantolo ngoba yonke into nobe seniconsulta bese yasho yena ukuthi ukwenza lolu daba lakho loba imalini akukona kwethu lokho oba mhlambe mangabe sikhuluma ngokulinganisa ukuthi uma mhlambe kubuya imali yami yena uyothatha so much konke lokho niyoxoxa naye lokho ukubona ngazuthi mina ngokuxhumana nethuleleni organization ngibona ngathi mina inomhlahlandlela engade ngawulindela mhlambe sokukuphumula kwami lo noma mhlambe ngeke ngisayidlala imali mhlambe kothatha 20 years kuqhunyana naleli icala lingapheli le mali ngeke ngisayithola ba 75 years ngikhona emhlabeni sokuyibonus uzayithola imali yakho baba uzayithola thina lokho kwethu akunankinga njengoba kulesithathu namhlanje ngithi qale weekend ephasika kwakusasa mhlawumbe singakucheckela kwakusasa noma mhlawumbe after iholiday but mhlawumbe ngolesibili uyolala uswazi ukuthi usayo yilunga lele nkampani noma usalilunga lele nkampani iwona ke umhlahlandlela ukuthi siqala lapho ukuya phambili ngabonga kakhulu mina uma kungenzeka kanjalo mhlambe ngake ngiyotsheleka nenkomo kwamfowethu nginikeza inkomo ke ngiyidayise mhlambe kungaba ngcono kodwa kube sekuphathwa khona nommeli lokho ayikho inkinga mina nje ngithokoza kakhulu angazi ukuthi nibizwa
ngani banethakazelo zethuleleni ngangithi ake nithakazelwe namhlanje ngoba le nkampani neminyaka mingaki niyiqhuba yo suka 2016 ay nacashaphi sikhona nje phela mawungenamali ningaxhasiwe ubonakala basigijima phansi ufana nami nawe okusho ukuthi nawe uvuke njengami nami ke ngoba wena soyayazi lento vusa mina ngoba soku right ayisezama baba ngibonga kakhulu siyathokoza ngibonga kakhulu ngenze njani amaphepha ke lana azosala kuwe no amaphepha uzagcina kuwena baba uzagcina kuwena yes lo ngizomthinta nje manje uzodinga nje kuphela imininingwane yakho over the phone futhi bese kungena kwisystem akucheckele manje ke ake ngikhulume eyodwa into uma engangithole efonini mangisengise-Bergville lapha ni area se-Bergville network ikingabikho whole day into ezokwenzeka baba uzothi mangabe eseyithola uzonginika mina yeah wena anytime ungifonela ngoba nginayo kwisystem nakho sikutholile sikubikela ngiyabonga kakhulu yebo siyabonga South Africa esingakusho nje cela nigade into ukuthi imininingwane yenu nabantu abanheha ukuthi ningene enkampanini icase yesithathu le esinayo kathuleleni yabantu abafakwe ukuthi ba register enkampani kanti bazomjikela ngokuhamba kwesikhathi akhishwe enkampanini kodwa inkampani beqhubeka isebenza especially ngenkathi nje uhulumeni implement lento ekuthiwa yangazi iBEE le kufuneka ukuthi inkampani ibe nolunga lomuntu omnyama eSouth Africa abamhlophe nabo bonke nje izinhlaka zibasebenzisele kakhulu abantu abamnyama ukuthi babafake ukuze kuzovela emehlweni kahulumeni ngathi bakhona abamalunga abama-shareholders abantu abamnyama kanti umuntu omnyama uyasetshenziswa nje ugodlwe ngekhwapha kanje so ke ubaba nje befika naye akena oqala ungowesithathu nawe ke lapha ekhaya sukuma ngane yakwethu mangabe ukuthi mhlambe nawe kwathiwa register inkampani ukuze ulwele okungokwakho kubuyele kokwakho siyabonga nisale kahle emakhaya siyabonga nathi